Amathuna ayahlonishwa noma ithuna liyahlonishwa ithuna ingcwaba noma iliba ethuneni awenzi noma ngabe yini kunezithombe eningi ngisengihlangane nazo la ku social media sibona abantu ngoba de ku December kade beya emathuneni abazali babo abanye bebeyocenta abanye bebeyokwenza noma ngabe inade beyenza abanye beyokhombisa ukuthi basabakhumbula abantu basemakubo abazali babo nakuba sebahamba emhlabeni akekho umuntu ohlakaniphe njengomuntu ongakhohlwa abantu bakuba sebahamba emhlabeni isidwedwe kuphela senabukeni esazi ukuthi umuntu uma esehambile emhlabeni akasenasabelo sekuyidimoni leyo nto leyo inonsense yomuntu leyo inothing yomuntu leyo nonentity ngifisa ukweluleka hayi ngoba ngingcono noma nginotha anginalutho mawuyintombazane awulokothi uhlale ethuneni lika baba wakho uhlale phezukwalo ayenziwa le nto le uyihlo exile angithi uyihlo masikhuluma ngoyihlo sikhuluma ngomuntu owaphuma esendeni lakhe wena ofana noNkulunkulu wakho wasemhlabeni uma uyihle saphila uyintombazana noma ngabe uzele noma ngabe uzele uhambisela uyihlo ukudla noma uhambisela amanzi noma uhambisela ijuice mawufika phambi kababa wakhuluma ngentombazana ekhuliswe ngenhlonipho angikhulumi mina ngento engenamsebenzi walutho ihlonga ndlebe mawufika phambi kababa wakho into yokuqala yenza uyaguqa uthi baba naka amanzi baba na ijuice athi ngiyabonga ndodakazi yami enhle uqede lapho usuku umhambe awukwazi awulale embhedeni kayihlo ekuzala noma embhedeni kama wakho noma kanyoko ekuzala wena ngisho ubusukwazi ukuthenga ngomahosha nje ulala nayo yonke imjendevu lena ubese uthi wena uzolala embhedeni kayihlo la bekulala khona uma wakho nobaba wakho akwenzeki ingane elala embhedeni womuntu omdala ingane encane sikhuluma ngengane mhlawumbe engakathombi engakazisenza into ezibolile efana lezo nozenzile wena uyakhumbula ukuthi wena ubolile wena sekhodliwe inkosi yamathi kubingelele sawubona ubolile wena usulale namadoda angaphezulu kwendoda eyodwa 2 to 5 to 25,000 uyisifebe kodwa manje uyohlala phe kwethuna lika baba wakho ayenziwe lonto le ngisho inkosikazi ayihlale ethuneni lomyeni wayo ngoba noma esaphila umyeni ongeke ihlale phezukwakhe into ongeke uyenze ubaba wakhe ephila awuyenzi noma eseshonile kufana nomakoti mayeganile esililini sikayihlozala awuhambi noma kanjani lapho mawuhamba esililini sikayihlozala uhamba ngerespect lapha uhamba ngerespect uhambe nangokuthobeka oma bethu abazalwa amakhosikazi thina azalwa thina oklama lokho sekuxhuma inzipho nenkobo uthola umakoti eshaya ngesiqubuza sekhanda kodwa lo muntu uthi wagana walotshola wakhehla kodwa lento awuyazi noma umakoti nomntombazana noma isifebe noma insha noma yini zalwa amakhosikazi wabonile amakhosikazi thina athi khahlela isidwabe egcekile kwa siwabonile amakhosikazi thina ngamehlo ethu namanje asekhona amakhosikazi aphilayo noma ngaba isibhinci isidwaba kodwa uyabothi inkosikazi leyikanile le ngeke uyenze into ongeke uyenze kumzali wakho uma esaphila inhlonipho nje inhlonipho ayishintshi awukwazi ukuthi usumgulukuthi nje omdala wenkobongela yemboxaldaka ethenga omahosha elala nemjendevu uthi uzohlala phekwethuna lika ma wakho uhlale ngoba yilento elimaza abantu lamaTombstone abolile umuntu wazi ukuthi uma esenzele umzali iTombstone ke umzali usesisilwini uma ungakwazi angwenzela umzali izinto ezinhle saphila ngcono uma ukuthi wawungasebenzi wawungenawo amandla kodwa uma uthi wawunamandla wahluleka ukumenzela into esaphila usuthi uzowakha inkebenkebe wena yetshele uyolibeka phekwethuna lomzali into engenamsebenzi ayisho lutho leyo nto leyo ayinasibusiso nje ilama Tombstone asanganisa abantu awukwazi ukugibela phekwethuna lika ma wakho uyisifebe
noma uyintombazane esiyazi indoda ngokulala nayo ukhibele phekwethuna likayihlo ume ngenyawo phekwethuna uhlale phekwethuna wesiphathi kwesinsikhathi ufake nebhlukwe yabo uyayinyanyisa yini lento ekuthiwa content amasimbe ento nonsense uzothi uyalapha ethuneni kababa wakho ugqoka ibhlukwe kwesinye isikhathi ukuma periods uhambe ethuneni kababa wakho laphana ufika utaphe esikhulu kabi isiqalekiso ubaba wakho anxaphe esethuneni enxaphela ukuthi wena umhloniphi abelungu ekubabone behlaba imbuzi nenkomo kodwa abelungu mabeyethunene lelunga lomndeni wabo nezinye izizwe bayabhawa befike bebeka imbali ngeke ubabone benze into enzenzayo uhlale phekwethuna akuhlala phekwethuna sitalo bazongifakazela abanye abasakhulela emakhaya bangakayilahli lento yesintu ukuthi amathuneni yabona nje eGqozini lapha enkandla eGqozini zikaMbuyazo sibabona ubaba bethu bekhula beziqoza sibabonile bekuthanda futhi ukuthi bayisiqoza eGqozini lapha kwaSalofu awungene necathulo ethuneni bayokushintsha ngoba kusekwanda amanabukeni kakhulu manje abantu namaphampasi bazohamba bekushintsha bengene necathulo angenwe eGqozini kuhlonishwa ithuna kakhulukazi kwaSalofu akungenwe necathulo ethuneni kuhlonishwa indlu ezolala umuntu ongasekho emhlabeni manje nina ufaka iphedi ukuma period uyohlala phekwethuna likayihlo uyohlala phekwa ababo wakho noma ungasasa awulale empedeni kama wakho wena mtshendevu ndini awulale empedeni kama wakho la kayilala khona noma ngabe wathi ngowuwe la kayilala khona nobaba wakho noma ngabe baba wakho wawuthenga umbhede sashona awulokothi ulale khona nawe mfowethu awuhlale empedeni kayihlo ekuzala awuhlala umakoti mayingena ngise ngayishiya lento mayingena oma bethu sibabonile mayingena kukhona umkhulu wami endlini sandla somlungu ehlele endlini noma ngabe khona umkhulu wami thu siqabetho sibili iqabelo hlala maribhe uthi kwakho yini udla imsindo inkankaneni umama engena kuhlela umkhulu noma ubaba phakathi endlini ugaqa ngamadolo eziyobe kudle eduze kwensika uhlonipha umuzi aganele kuhlonipha ithebe nomsamo la kaganele ku lokho kufaka amagistrini lokho kugane namhlanje lokho kushefayo lokho akwazi nokuthi uyini umuzi okuganele ku ngoba kugana amaphenti kunabakoti abagana amanabukeni inabukeni umakoti walo ugqoka ibhlukwe kunendaba lokho ngoba kuyinabukeni iphampasi umakoti olotsholiwe akaligqoki nje ibhlukwe noma ngabe umtswana noma ngabe umphithi noma ngabe umshangana noma ngabe umxhosa noma ngabe umpondo awulokothi ufaka ibhlukwe mawuganile ngaphandle mawubolile noma wagana ke ijistring ngoba kunabakoti abagana iTV abagana intotho viyane abagana imsuzwane into obona lento lokhu isidwedwe sepenti lento uganiwe impela kodwa lento isidwedwe sepenti lento umuntu oganile akenzi ukuthanda kwakhe phakathi komuzi aganele ku abanamhlanje ke benza ama video labayeni baba besineka into ongazi basineka ukuthini ngeke nje umbone ngenza ivideo ngisineka isinekani ngoba umuntu uma eganile angabe umngane mina ubaba kaBoy ubaba sebabizwa ngobaba kaBoy lapha thina omambe bebizwa ngoyise ebizwe ngoyise omzalayo thuma sibani bantu omagamflani omaphatha omangilandi athe bebizwa ngoyise athe bengabizwa ngamagama kodwa oganile akabizwa akusho ukuthi uthandeka uthando unozipho umuntu oganile usimangela akabizwa ngegama umuntu ngisho athiwa wena udadewabo mawufika la kaganele khona la kashadele khona awukwazi ukumbiza ngegama ufuna umbize ngengane yakhe uthi wema kasibani ngoba akaseyona lento wakhehlwa lo muntu kodwa bengila lento la ivuka nje impassively ngoba mina ngifuna ukuthi I want to call a spade musukuthi uzazi kahle ukuthi uyafebe eThekwini uyafebe eGoli ufebe eMpumalanga wena isifebe ushefela amadoda bese uyohlala phekwethuna likayihlo akwenzeki kanjalo uyohlala phekwethuna likama wakho abanye babeka nenemfu natshela ubantu isinemfu sinika abantu abalele asebashona ubandonwani intukisa labathakathi bezangoma laba bagcolela ku social media ubeke nesinemfu sana njengoba mina umaya mbe emhlabeni engasibhemi isinemfu safanele mangiyethuna lakhe ngifike ngibeka isinemfu esokwenzani manje isinemfu ngoba lesinemfu leso sazo sabantu esihogweni lesinemfu ngoba ngazi bakutshela ubani abantu ukuthi fanele ufake inhlabathi emakhaleni kanti isinemfu abanye basivuvuzela nalapha emsamo esokwenzani ungazivuvuzelela ugogo wakho lo sesihogweni wayesibhema umvuvuzeleke
ngoba mina owami ugogo Mangema wayesibhema isinemfu kodwa ngeke mina ngihambe ngiyolokhuza lapha ngiyovuvuzela isinemfu nogogo Malanga nogogo Mambatha ababegana umkhulu ngeke kodwa ngihambe okhokhokazi mavulakazi ngiyovuvuzela isinemfu lapha noma ngabe wayesibhema noma ngabe umuntu